yengani indaba zomaskande jabula indaba zomaskande ziyojabulisa. Hayi mzala mina mzala ngesimenyo esiqavile kodwa mina mzala wazi ukuthi mangifike mina ngifuna ukuperforma mina ngikwazi ukuba isicukuthwane kwangishula kudala ukuba isicukuthwane mzala mina ngifuna uma ngifike ngiperforme mzala noma ngafike ngigula amazolo anginankinga angimenywa umuntu la kuyaphushwa nje kuphela la ngiyo-assassination angimeme umuntu la uyisithithiti impela sigwebo uyisithithiti. Ngiyakuzwa mzala hayi asiphusheke futhi uma uthi kanjalo phela mina ngifundile mzala mina uma ngibona isithombe sakho nje ngicabanga umcimbi loya owahle futhi kuqhubeka wona angibe ngisafunda okuningi uma ngabona ubuso bakho nje mzala ngibona ukuthi fanele kube nebhizi kuyoba ngumsindo lapho. Mzala manje angikuzwa mzala ngisagunda kule ndawo nesezingeni eliphezulu mzala hayi lapho kugunda khona lo mbani uthi uyagunda ngapha kuphekwa inyama yenhloko ngapha kuyagundwa lapha kuhlelekile mzala lapha muze ngekhanda nje ukuthi kusetshenzwe ikhanda kuphela hayi uyagunda ngapha uxosha amaqatha enyama cha kusetshenzwa ngekhanda kuphela la. Yenganini sofela khona yenganini